Baba. Yebo nkosikazi. Baba bekukhona into engifuna sikhulume ngayo baba. Hayi phela njengoba bongithumile ukuthi angeke ngiyale edolobheni. Ngikuzele nezindaba ezimnandi. Ngithe ngifika lapha edolobheni, ngafica abafazi behleli beyibhumba baba. Ngashona khona ke baba nami phela ngifuna ukusala entweni. Bengifika lapha baba, baphethe amaselula baba. Ngathi ngiyalalela ngase ngiyabuza ke baba ukuthi yini into abayicofayo lapha. Bathi khame bathi benzani? UFacebook nothishu. Facebook eh. Yini? UFacebook nothishu. Manje kulo Facebook nothishu bathi phakathi awazi. Babekhuluma ngewothi. Iwoti. Bangithiphisa omama bathi mangiyenze iwothi bathi hayi impela iwothi. Ngathi ngiyalalela impela ngathi ngiyayizwa le ndaba bathi iwothi nje ngathi Yini iwoti nkosikazi? Hayi webaba impela iwothi mebeyichaza baba abangichazelanga kahle webaba bathi mebeyichaza lento bathi mengifika kuwena angikutshele ukuthi le wothi mele siyenze phela baba phela mina siyaxabana baba indaba baba zithi le wothi hayi impela imnandi baba ngiyacabanga ukuthi mina nawe mele sizame ukuze nathi indaba indaba zethu zizohlangana ukuze nathi sihlale sijabule baba ucabangani wena? Hayi iwoti. Yebo baba iwothi. Yini iwoti? Hayi baba nami angazi kodwa kuthiwa angenza iwothi. Manje lento bayishilo impela ukuthi ayi impela impela nje izosiza ukuthi mina nawe sibe nje sizwane. Hawu. Hey wangena wemakhelwane ngisadidekile nje lapha. Nginenkinga lapha man. Kahle makhelwane. Nkosi. Hawu makhelwane Dlamini. Uyaphila makhelwane. Hawu ngiyaphila wemakhelwane. Hey. Hey ungena nje lapha ngisadidekile. Kahle makhelwane. Ngididwa igama lapha elithi wothi. Unkosikazi ungitshela ukuthi kuthiwa sisebenzise uwothi. Wothi. Ngitshela unkosikazi. Wothi. Usho ukuthini wothi? Wothi makhelwane. Lithini leli gama elithi wothi? Wothi. Uma engichazela uthi masike samsebenzisa lo wothi. Wothi. Asiphinde sixabane thina la ekhaya. Kahle wena ma. uNkulunkulu siyohlala sihlangane taka. Uthini na? uNkulunkulu. Yini wothi? Yini wothi lo? Makhelwane wothi. Wothi. Wothi, wothi, wothi. Makhelwane. Hayi man makhelwane. Ngathi leli gama khona la ngilifanisela khona. Kodwa manje ngathi linesixwayiso makhelwane. Hayi woza nalo La makhelwane. ngilifanisela khona. Hayi man. Yabona lo mfana. Umfana lo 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 la eThekwini lo. Ubathi ubani uMampintsha. Lo gcine setshontsha ibheshu likaNgizwe. Ehhe na. Ene lo mfana lona uke walikhipha mani iculo elithi malithi ke na wothi usungawuthi he usungawu. Uyabona makhelwane linesixwayiso kodwa leli gama ngiyalibheka. Kahle wena. Makhelwane ngathi uyaxwayisa lo wothi. Eh ngoba manje makethi uzungawuthi uzungawuthi uyabona nje ngathi uyaxwayisa. Ngolokuthi uvume lo wothi uzobulala uqede umuzi umuzi kaNkosi inkosi yamnyazisa. Hayi wena. Ngiyazisa makhelwane. Kahle. Wothi wothi hayi man makhelwane awuthi man khona lo gogo lo. Ugogo ugogo ubani bathi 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 bani ugogulu ugogulu gogulu Ugogo gogululu Ngoba ngiyabazi ogogo wakho bonke. Cha. Bona owakuphi lo? Cha makhelwane sengisho lo gogulu lona gogulu man la ko internet. Eh ku internet uduma umhlaba wonke man lo gogo man. Oh, ugogo wezwe. Eh ugogo wezwe uzositshela. Oh. Uzositshela uthi sithi wothi Uthi thula nje. Uyabona ke? Uthi sengibheka. Wothi. Ya nangu Ah makhelwane nakho ke angithi uyabona manje nakho ke nangu wothi nangu uyabona ke manje makhelwane kubhaliwe la wothi women on top. Hawu ihlazo makhelwane. Yini lokho? Kusho ukuthi phela women on top umfazi uyagibela uyehla. Ngishilo makhelwane ngishilo makhelwane Yini lo? ngishilo makhelwane yabona makhelwane uzokubulalela umuzi ke lo wothi ngiyakutshela impela kodwa ke yabona mangabe ukuthi ke uyangithemba makhelwane angeke nje uzumvumele lo mfazi ukuthi ke adlale ngawe ngoba ngempela uzodlala ngawe lo mfazi. Khuluma makhelwane. Ngiyakutshela makhelwane phela uzokugibela. Kahle wena. Women on top uzokugibela galakade akwehle akugibele akwehle umakhelwane ngiyakutshela yabona ungavumi uyazenzela manje uyacabanga nje sithi siyadlula thina la ngaphandle uyakhala unkosi uyakhala unkosi. Hawu dadewethu baba. Ngeke emzini kababa lokho. Uyacabanga yabona nonkosi ngeke ngeke akuvumele lokho la ekhona. Ngeke nje, ngeke, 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 ngeke. Kuqhuma isililo endlini. Kukhala into endala. Uyamcabanga usakhelene ubaba ekhala. Hayi wena. Uyamcabanga uzoba njani? Makhelwane, ungakuvumeli lokho. Phela uzokhala, makhelwane, uzokwehla. Akwenyuka. Akwehla. Uyacabanga nosakhelene sebehla benyuke lapha kwakho. Uzocacama lo mfazi, makhelwane. Hayi. Ngalo wothi. Hayi. Ngiyahamba, makhelwane. Usungisize, makhelwane, ungamvumeli. Makhelwane. Ha, makhelwane. Makhelwane, ngikhiphe. Izinja ngikukhiphe, makhelwane. Ngikhiphe, sengiyahamba. Ezinjeni lapha. Hawu. Ngiyahamba, makhelwane. Hawu, makhelwane. Usungawothi. Wangisiza ke, makhelwane. Ngawothi. Wangiweza. Ngawothi. Hawu, ngizakutshela unkosikazi. Hawu, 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 uzungawothi. Wothi. Hawu, ungawothi. Wothi. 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 Hayi, asiwothi. Nkosi. Okay, makhelwane. Philela ingane zami, konke engikutholayo kwami nabantwana bami. Khupha ama-overtime, unyawo uhlala lisebhuzini, ngihlala ngiphanda ngilali. Wena uzothatha okwami, angeke uthathe maqede uhambe ungabhadalile. Angeke kulunge, inkabi yami ekhaya kude ukuthi ngadlala le mphuphe yalana. Ishaya ikhuphe into yami, ngifuna ufike kuye kusamnandi, umkhuphule sakudlala. Thumela umuncu mkhulu uzothatha umfana umbeke emangcwabeni. Bese ifikile isitha washiyana ukwenza.